Hayi ke sana umtyholi uyakwazi uyithatha indawo adungadunge ubumnandi. Not so long ago bokunini uMpilo ebhizi sana ethwaliswa isidanga kumnandi sibona uMakhumalo noMpilo bebonke as a family noMseleku kumnandi kucelebrate lonto kaMpilo. Namhlanje isolezwe lize nenye lokuba othando nesithembu usola ngokuqola imali yokukhumula inzilo kwabekwa uMakhumalo Betnani nanku. So singenile ke phakathi ku page 5 kaSolezwe sabona nansi article ndizayifunda Betnani ingesizulu ke, so please don't come for me. Ithi owesifazane waseNkandla unkosikazi Thandeka Majozi uvulele usaziwayo wodumo kuthando nesithembu nakwi Real Housewives of Durban uThobile Makhumalo Mseleku icala lokuqola u-12,400. Okhulumela amapolisa aKwaZulu Natal uKolonel Robert Nechiwunda ukuqinisekisile ukuthi amaphoyisa ase-Ntontonmana aphenya icala lokuqola emuva kokuba owesifazana oneminyaka ewu-36 ebike ukuthi uqolwe isamba esingadalulwanga ngumsolwa amaziyo. Uthe wahlangana noMakhumalo eMgungundlovu ethi eyolungisa udaba lwezimali zikababa wakhe osanda kudlula emhlabeni. uMakhumalo wathi angakwazi ukungisiza ngemali ngoba unebhizinisi lokuhweba. Ukuhweba ke it's trading, yes. Sabe sesihlela ukuhlangana noMakhumalo eGateway eThekwini ngomhla ka-12 April ukuze angichazele kabanzi ngebhizinisi. Kulo mhlangano uMakhumalo wangicela imali engango 3,000 engithembisa ukuthi uzongibuyisela yona ngakusasa isinenzalo. Unkosikazi Majozi uthe le mali ayicaphuna kweyayizothenga imbuzi yokukhumula izila yokushonelwa nguyise wayifaka kwaCapitec ngaphansi kwegama lika Stephen Nkosi. Hayibo, uthe waphinda wathumela uMakhumalo imali engange 7,500. Isamba semali esiyinzuzo engakhonjiswa sona sasifike ku 356,000. Uma sengimbuza ngemali yami wathi angithumele enye imali ukuze le ekhona ikwazi ukuphuma. Ngabe sengicela udadewethu nomfundisi wasesontweni ukuthi bangithumele imali. Bangithumelela imali engango 6,400 ngokwehlukana. Unkosikazi Majozi kuthe esabona ukuthi ikhona okushaya amanzi wafona futhi wacela imali yakhe. uMakhumalo wathi imali yakhe izokhishwa uma esethumele enye imali engango 1,000. uMgilwa uthe wasithatha lapho isinqumo sokubikela imithombo yezindaba. Ethintwa uMakhumalo uphike walala ngomhlane ukuthi uyazana nonkosikazi Majozi futhi akazi lutho ngalolu daba. Wathi ke uMakhumalo anginalo ulwazi ngalolu daba futhi kade ngangikhuza abantu ngamaqola asebenzisa amagama ethu kanye nodumo lwethu ukuze baqole abantu. Anginalo ibhizinisi lokuhweba kusho uMakhumalo. Bethunani, so lo muntu utsotswe ngaba bantu bento ze trading ezenza uMakhumalo. Niyabona mos scammers. So kwenzeke lonto leyo apha. But isolezo ke ukuyalibamba alimfakanga umqolwa libeke uMakhumalo sana wayi front page. And ke okomnye umuntu akazufunda nofunda kuthiwe yo uMakhumalo uqole umuntu imali yenzila kwathini kunzima sana uba famous ngoba ke into esenzayo singonondaba sisebenzisa umuntu lo ungusaziwayo kwenzela ba abantu bazothenga iphepha bafunde bazoklikha ku video babukele. Niyabona ba uthi ufake imali under uStephen Nkosi bokutheni ingqondo zingabuyi xa bomba xa kufuneka efakile imali ithi Stephen Nkosi uvumele into oniqhubekeka ayifake naye. Hayi kodwa nathi Bethunani hayi andiyazi ba sathini kodwa ke kuthiwa xa se efikile umtyholi ufukile and abantu bayasebenzisa namayeza. Kudala ke Betnani kuthethwa ngento zezcammers uyifaka njani imali emntwini ongazange wambona. Naezi meetings zango-April wayedibene naye nyani uMakhumalo ubuqu like ithini nalento understand. But anyways ke Betnani siscam ke esiqa egqibeleni. uMamgobhozi uyabulela kakhulu ngokuthi nibukele le video. Khanetho nani banecinga ntoni ngayo. Ndanibona kwi video elandelayo. Bye.